Sanibonani la ku-One Show Phakama, Bingelela Usifunda. Sesize safezeka isifiso sababukeli bozalo ngokuthi kuphume umbutho lapha kuzalo. Bonile kuleli viki kuqale kwafa uKotini ebulawa usibonelo. Kuthe kusenjalo uNkunzi wabulala uSobhuza. Sekusele yena-ke uMageba lapha kumbutho. Singeke sazi-ke ekuhambeni kwesikhathi ukuthi naye bazomkhipha yini. Ngokubuka kwakho umbukeli wethu, ngabe uMageba bazomkhipha yini lapha kuzalo? Siyacela nje ushiye umbono wakho ngaphansi kwe-comment section. Ungakhohlwa ukusubscribe nokulike. Ngiyabonga.